Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Mavenzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 2, TS Galaxy 0. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Grant. I'm Nandi Rutman. Asibonga mfethu igame manje beyimnandi. Yeah. Ukubuya kaPeterson mfethu uqhubeka la kagcine khona. Martin Shiti. Yeah. Ngiyathemba ukuthi ucoach webafana ujabulile na ukubona ugoalkeeper wakhe ebuyile. Laba abanye beka pretender nje not like ukuthi abaka pretender. That's why ngithe idakana ngqondo. Ngoba khoseka yazi ukuthi ugoalkeeper wakhe sekakhona. I-defend yethu mfethu idlalile but umsima ngisesena ma mistake ukuthi uba late ekumarking. Yeah, uba late and then gcine ebhayisa lentwana makhadi. And then ngapha umnyani mfethu imnandi. Ngijabulela ukuthi no Ox ubuyile mfethu. Into eshoda ngayo Sithibo shoda nge-natural right winger ne-natural left winger. Asinazo lezo zinto. Laba sibadlalisa ama-right nama-left saba-forced. Abathathele ntwana uVilakazi abuye kwi-10 azodlala kwi-10 ngoba cause ugudu kulanda indoda. Akasabi. uVelebhayi naye akekho kumele abuyele ngaphakathi uzokwazi uzocross ibhola ngoba cause akusiwo umuntu odlala ngo-left. So asithole i-right winger ne-left. Sizokwazi ukuthi sibuyise ama-cross bebuyise uLokhuzana uLepo abuye phakathi sizokwazi usiyokora lapho masikwazi ukuyokora mabebuya kanje sizokwazi uthola amagoli amaningi yabona obumthetho ukhona adlale ngayo uMaboy idlale ngayo uNdlovu lamajita understandana way2 ayazana ukuthi lo maye kumele ngumnike 10 meters away or 2 meters away khona ngizokwazi ukuthi ngizothola amabhola and uMaboy mfethu ushoda ngabantu abazovela masiphethe ibhola bezovela bezodlala abantu abangenza lonto obovilakazi so manje bale hlathini bale ezansi so mabengasondela ngaba right Kaizer Chiefs mfethu ibhola likhona kodwa kwamanje singaqale silaba ama contract aba expire singaqale siba signise singaqale sibahambise asithenge coach ngesiqhube nala majita okay siyabonga asincengisile asincengisile kakhulu asithole icoach izokwazi ukuthi umuntu ozothenga ama player nalawo mhlawumbe uzowathanda maybe thina ama iLokhuzana ama management ayibathandi kodwa maybe yena ngawathanda sikwazi sithenga coach sokwazi ukuthi udlulele phambili. Number 2 siyanqonqoza sihlele enyaweni zika Maria lahleli khona number 2 uthukile manje ngiyakutshela Steve number 2 akasakhulumi no number 1 sekakhuluma no number 3 sekakhuluma no number 3 ngoba sikwi same position sikwi same level so number 1 uyambona ukuthi uyangishiya ngona ngidonsele ngilandelayo angithathane naye ngoba because number 2 mfethu masingawina 3 games number phela i3 games sodlala naye ne game S3 so mashaya yena soba sikuphi Ngani soba sila eduze kwakhe ngani kodwa uSilva yena uwina ngani uSilva yena akume uPirates akumiwa la uKorile umbonile uKorile uSilva makhwapha la smash uKorile la ITS umbuthi uMkorile ngiyazibuzela kwibhakani akaphenduli ngiyazibuzela angithi ngiyamuza uthi uyafuna ungena epartini sengibuza ukuthi uKorile nawo uMakhopha anza baba wami uKolile uMvuthumi anza baba wami uSilva iyo le answer today uSilva una 30 minutes eWikaizer Chiefs maruna 6 goals una 6 or 7 lo una how many years Makhopha ekhona kwi-Pirates una 5 goals oza 26 yabona in all these years lalela yazi bathini Steve bathi bafuna sibashayela iSundowns ngithi mina ngizoqala ushaye nina enebese sonishayela iSundowns but ningashayi thini isishayini ukuthi babona manje isimo kushubile sekubucwa kushubi sithi siyoqala sishaye nini manje bathi singasashayi iSundowns oba sizoshaya bona so sibasaba manje iSundowns ngeke sishaye masingakashayi bona ashaye bona sizoshaya iSundowns uyangithola Steve mari game abeyimnandi mfethu amajita lawa abafaka kwi development
ba-check kwi-development because kwi-first team mfethu angeke ngeke mfethu lokhu sihlala sikhala ngento eyi-1 njalo asayineni ucoach singathatha uPitso mina uPitso angimfuni kwi-Kaizer Chiefs angimfuni oba uzoza nepolitiki lapha so noma Nqoba ubona nje uManqoba singamthathi uhlule iquality eSundowns so wahluleka kwi-quality somthatha hayi simfuna ubhuti wabantu thi lalela silanda umuntu silanda ucoach mfethu ucoach odiscipline ucoach odiscipline hayi Penny McCarthy nawe ikhalati ushanga uma sekushanga ebhodle FNB la mfethu uyabona Sibo kubafana bafana lalela Sibo uPeterson uCross uShabalala uMaboy ukhoja obafana bafana obengakwenzanga ubulungiso mengathathanga lawo majita lawo ngiyakuthola kuzobe ngabenzanga ubulungiso amajita lawo adlala ngeke uyolanda uMbuthuma uyolanda uMahopa ushiye mfethu ushiye equality equality le yonke into imnandi nalabo abasithukayo lapha ya kuma comments bafethu sanithanda into engithanda ukuthi uthenga idatha lakho uzothuka mina and then ama friends wethu ayakhula uyasikhulisa thank you Rodmani